Righteous Father, in the name of Jesus Christ, Nkosi siyacela kakhulu for your presence as we study ilizwi lakho. Zonke Nkosi izinto uSathane angazama usiphazamisa ngazo. Siyacela Nkosi yezulu angaphumeleli. Siyacela nje kakhulu umoya wakho oyingcwele. Nkosi izifundo esizifundayo Nkosi indlela awubona ezibaluleke ngayo. Wathumela Nkosi ingilosi eziphakeme kakhulu ba zizozichaza. Siyacela Nkosi yezulu kakhulu incwadi elivela kuwe ekhaya ezulwini. Siyacela usivezele nje kakhulu uthando lwakho, even Nkosi in these prophecies Lord, so that sikwazi ukusondela kuwe kakhulu. Sicela konke ngegama elinamandla likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. So asini Daniel chapter 9 mhlambi. Let's just go to Daniel chapter 9. So this is where we are. La sikhona manje nguDaniel chapter 9. Sizofunda siqedelela umbono uDaniel ayibonile kuDaniel chapter 8. Now nakho ebengiloke ngikusho nje ngomusa kaNkulunkulu ukuthi uDaniel chapter 9 noDaniel chapter 8 bahlangene. uDaniel chapter 9 kufana nokuthi yisambulo sika Daniel chapter 8. Lengcenye yombono uDaniel wayengayiqondanga. Siyakhumula makuphela uDaniel chapter 8 uDaniel uyakhuluma ukuthi kunombono angawuqondanga. Siyayibona leyo nto. Uyasho ukuthi umbono wokuhlwa nokusa uyiqiniso. Yabo? Uthi kodwa akekho umuntu owawuqonda. So lo mbono engawuqondanga ke manje uyabuya uGabriel uzomchasisela wona ukuthi kahle kahle lo mbono uhamba kanjani. Now kunezinto ezimbali ezayishoda lapha kuDaniel chapter 8. Oqala unikeziwe isikhathi sokuthi ukuhlanzwa kwendlu engcwele. Daniel chapter 8 verse 14 siyatshena ukuthi ukuhlanzwa kwendlu engcwele kuzoyenzeka emva kweinsuku eziyinkulungwane ezimbili namakhulu amathathu, 2300 days, and then shall the sanctuary be cleansed. So utshenwe lokho kuDaniel. But uDaniel yazi besiyifunda le ndaba izolo. Omnye umkhulu ngiyambuza ukuthi lokhu kuzoyenzeka nini ke manje? Sesisineze isiprofeto, sesifundile ukuthi yini ukuhlanzwa kwendlu engcwele. Kuzokwenzeka nini lokho? Uthi yebo, uthi yena umkhuluma iphendula, uthi yebo, siyasibona isiprofeto. Kodwa asazi ukuthi le insuku ziqala nini ukubala. Siyibona leyo nto. So uDaniel into angenayo isikhathi sokuqala isiprofeto leso insuku ukuthi ziqala nini. Now uDaniel into ayitholayo kuGabriel ku chapter 9 ukuthi izinsuku lezi zizoqala nini ukubalwa, number 1. And then nokunye esibesakubuka ukuthi izinsuku lezi zimele ini, ngaba izinsuku zangempela noba izinsuku symbolic. Now sitholile kuDaniel chapter 8 ukuthi umbono wonke ukhuluma ama symbols. Siyabona inqama isymbol yani yombuso, umbuso wamaMede namaPersia. Siyabona futhi nempongo isymbol isymbol yombuso wamaJavani, amaGreek. Neimpondo ziyisymbol futhi nazo isymbol yani yamakhosi walembuso. And kuvela ekugcineni nophondo oluncane nalo liyisymbol futhi, symbol yani yombuso waseRome. So siyabuka ukuthi konke kungama symbol. And then still sikumbono kwivision uDaniel uyathola ukuthi emva kokuthi kwenzeka konke lokhu kuzohlanzwa indlu engcwele emva kweinsuku eziyinkulungwane ezimbili namakhulu amathathu, 2300 days. Seyizwe leyo nto. So izinsuku nazo njengoba sibona konke lokunye kuyisymbol, nezinsuku nazo ziyisymbol, but ziyisymbol yani. Now uma ufunda isiprofeto uhlangana nesymbol, kumele ubuke kuleyo chapter leyo funde kuyona leyo symbol ukuthi ingaba uyayithola yini incazelo yaleyo symbol. Uma ungayitholi kuleyo chapter ubuka kwincwadi yonke. Uma ungayitholi kwincwadi yonke ubuka kwini? KwiBhayibheli lonke. Siyibona leyo nto. Now sabuka last week ukuthi izinsuku ziyisymbol eBhayibhelini unyaka. Siyibona leyo nto. La uNkulunkulu akasebenzise khona usuku as isymbol, liba yisymbol wonyaka. Namavesi saswabukile Numbers 14 verse 34, Ezekiel 4 verse 6 sasikubukile lokho. Now into ebiseyishoda ke manje yilo suku lokuqala isiprofethi siqala nini ukusibala. And sasithola futhi kuDaniel 9 verse 25 ukuthi kusukela lapho kuphuma khona umyalo wokuthini, wokwakha nokubuyisa iJerusalem.
siyabona. So ukuqala kwethu ukubala kuqala la kuphuma khona umyalo noma i-decree ngesingisi yokuthini yokwakha nokubuyisa iJerusalem. So sakuthola lokho ku-Ezra chapter 7 ku-verse 7 ukuthi kwenzeka ngonyaka wesikhombisa wokubusa inkosi u-Artaxerxes. Mawufunda ke manje kwincwadi zomlando unyaka wokubusa wesikhombisa wenkosi u-Artaxerxes kwawunyaka u-457 BC. 457 BC. U-BC siyakhumbula sifunda ngawo umele ini before Christ. Sayizwa leyo bazalwane. So ekuqaleni engabikho uJesu izinsuku mazibalwa zazibalwa ngokusebenzisa amakhosi as i-reference. Kuthiwa ngonyaka mhlawumbe wesithathu wenkosi ewubani okwakuwunyaka futhi weshumi wenkosi ewubani. So utholdi manje ukuze wazi isikhathi kumele wazi amakhosi mhlawumbe ayishumi. Siyayibona leyo nto. So leyo nto yashintsha ke kunemonke yayishintsha around u500 AD ngalezo zikhathi, and yathi hayi cha isikhathi masisikala sisikale ngenkosi eyodwa enguJesu Kristu. So kuba khona iminyaka before uKristu and then nomnyaka after uKristu u-AD low. Now konke lokhu sakufunda ke kulesifundo esidlulile. Namhlanje engifika sikubuke ngifuna singene ke manje kuloko akusele ngoba safunda futhi nesiprofeto lesi sekuDaniel 9 verse 24. Isiprofeto lesi engisivezile la ku screen isiprofeto se490 years. La kuthiwa u490 years noba amasonto angamashumi ayisikhombisa anqunyelwe iJerusalem nabantu bakaDaniel. Lokho kusho ukuthi ini amaSirayeli kuthi amele baqede ini isono. Siyabona leyo nto balethe ukulunga okunaphakade futhi kugcotshwe khona noMesaya. So zonke lezi zinto zenzeka ngalesikhathi salesi siprofeto, and abakwazanga ukuqeda ukuhlukana nesono ngoba umuntu ayizobasiza ukuhlukana nesono uMesaya uyena abamenqaba bathi abamfuni, bathi asivumi ukuthi lo muntu asibuse. And la kungabusi khona uJesu kubusa khona isono. Akwazi ukuthi isono singabusi uJesu mayengabusi. Uyedwa kuphela umbusi okwazi kunqoba isono nguJesu. Mawukuthi ngiyayibusela mina empilweni yami angikwazi ukuhlala nesono. So nabo njengoba bengavuma ukuthi uJesu ababuse abakwazanga ukuthi bahlukane nesono. Mase siphela isiprofeto ngo-AD 34 uMusa wavalwa. Isizwe sakaSirayeli sayeka kuba isizwe sikaNkulunkulu esikhethiweyo. So yikho lo esikufundile kwisonto elidlulana liyakhuluma iBhayibheli ukuthi uMesaya uzonqunywa kodwa enganqunyelwa amacala akhe, nqunyelwa thina. Sakubuka lokho noStephen uyena umuntu owabulawa ekhandwa ngamatshe ngo-AD 34 la sekuvalwa uMusa amaSirayeli. Sebeveza ngempela ukuthi uJesu abamfuni, baveza kanjani ngokubulala ingceku zakhe oStephen nabanye. Now namhlanje ngifisa sifunde abazalwane ngalesi profeto seyinsuku ezinkulungwane ezimbili namakhulu amathathu. Ake singifuna sibuke nje sengisivezile, but before sibuke la asiyeni kwi-chart leya, ayisibukeni la abazalwane. Naku la sithola khona kuqala khona ini kuqala ngo-457 isiprofeto sonke lesi 457 hambe siwuthole kanjani? Daniel 9 verse 25 la kuphuma khona umyalo wokwakha nokubuyiswa iJerusalem. And la siyasesha masifunda iBhayibheli ukuthi umyalo waphuma ngonyaka wesikhombisa wenkosi uArtaxerxes. Lokho sikuthola kuphi? Kwincwadi kaEzra chapter 7 ku-verse 7 no-8. Now u457 BC yiwunyaka oqala khona-ke ukubalwa le insuku zalombono. Lo mbono o490 years esikufundile last week nalo mbono wo2300 years. Siyayizwa bazalwane. Now mawubala usuka ku-BC
iy'nsuku ziyazincipha, angazi ngachaza kahle yini kanjani. Mawusuka ku-BC, angisho izinsuku la uJesu engakazalwa khona, usuke ubala uya kwizinsuku la uJesu ezalwa khona. So ziyazincipha mawukuthi kulonyaka unyaka mhlambe ngizothini ku-10 BC, kusele iminyaka ewu-10 ukuthi uJesu azalwe. Ngokuya iminyaka iqhubeka iyaphambile, le minyaka esele ukuthi uJesu azalwe izoloke iyenze njani? Iyehla. So mawubala u-BC, ngokuqhubeka kweminyaka ubala usehla. So ngu-457 unyaka olandelayo kube ngu-456, 455, 454 kanjalo kanjalo size siyofika ku-1 BC. Now bengithi ngizobuza bazalwane kodwa senginivezele impendulo, so angizoba sabuza. Mawubala u-2300 years, mawubala manje ukusukela ku-457 BC ubale 2300 years uyaphambile, uphelela komuphi unyaka? Now nayi calculator yami into engivezele yona. 2300 ngithe minus 457 kavela 1843, noba singathi ngonyaka u1843. Sayizona bazalwane. Now ukubalulekile kumele sikuqonde-ke masibala iminyaka. Ama-calculator wethu sonke abala ngalolu hlobo. Yabona mangithi minus 5 plus 10, i-answer ngu-5. I wish benginayo into yokudweba, ayikho indlela engadweba ngayo la kule screen. Angiyiboni kodwa. All right, glory to God. Ngathi nayo yenzeka. So ama-calculator abala kanje, asithi minus 5 plus 10, usuka la ku-number ku-minus 5, then uthi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And yabona isibeka ku-5 ngempela. So ama-integers vele sebenza kanjalo. So kodwa manje asithi uyawususa u0, mawukhipha u0 ngoba iminyaka ayinawo u0. So mawusuka ku-BC uya ku-AD, usuka ku-1 BC uye ku-1 AD. Akekho u0, ayekho unyaka u0. Siyayibona leyo bazalwane. Now kusithi uzosuka uzokhipha ini u0, mawukhipha u0 nayo into eyenzekalayo. Isikhathi sakho siyaphambile ngonyaka owodwa. Siyayibona leyo nto. Kunale answer obuzoyithola kwi-calculator ngoba ukhiphe ini, ukhiphile lo 0 lo. So nathi ke masibala njengoba besibalile calculator le, sathola 1843, kodwa ngenxa ukuthi suka ku-BC siya ku-AD, kumele sithi futhi +1 ngoba u0 awukho. Siyayizwa leyo nto. So ingakho isikhathi sigcina sobani 1844. So la kuphela khona lesiprofeto sika 2300 years siphela ngonyaka u1844. Naw bazalwane into engifisa ukuyisho, lesi prophet uNkulunkulu usibone sibalekile kakhulu ngendlela yokuthi wathumela ingilosi ephakeme kunazo zonke ingilosi. Siyayicabanga kodwa leyo nto, I mean uNkulunkulu engathumela noba yiphi ingilosi ukuthi izosichazela lezi zinto, kodwa uNkulunkulu uthumele ingilosi ephakeme kunazo zonke ingilosi ukuthi isinikeze incazelo yalesi siprofeto. Okusho ukuthi isiprofeto la uNkulunkulu ngingaze ngithi wayengafuni iphutha ngaso. Wathumela the most trusted angel, yona ehlakaniphile, yona ezazi iprofeto kunazo zonke ezinye ingilosi ukuthi izosichazela. So uNkulunkulu uyafisa ukuthi iqonde lento. Ngiyangibuka abantu esinye isikhathi makufundwa le iprofeto, umuntu mhlambe ngenxa ukuthi sinzima noma mhlambe sihlangene nokubala, yabona leyo nto kube ngathi awu cha lento sesiyobuye siyibone. But uNkulunkulu bazalwane indlela enze ngayo ubeke ukubaluleka okumangalisayo kulesi profeto lesi. Ngiyakuphinda lokho. So unyaka u1844 unyaka obaluleke kakhulu. Now sithini isiprofeto ngo1844, kuzokwenzakalani ngo1844? Bese siye kwincwadi kaDaniel 8. Brother Njabulu usifundele uverse 14 uphinde ufunde futhi. Wathi kimi, koze kube izikhathi zokuhlwa nezokusa eziyinkulungwane 2,300 bese ihlanjululwa indlu engcwele. Amen. So kuthi mase kufike lesikhathi lesi u1844 yini ezokwenzeka? Ukuhlanjululwa kwendlu engcwele.
Na bazalwane kumele sibuzeke ukuthi kusho ukuthini ukuhlanjululwa kwendlu engcwele. Seyizwa leyo bazalwane? Nangu umbuzo manje osimele. Sesisitholile isikhathi, sesitholile ukuthi izinsuku zimele unyaka, sitholile ukuthi kuqala kuphi ngo-457. Now into esasele ukuthi kusho ukuthini ukuhlanjululwa kwendlu engcwele. You know, abantu bacabanga into eziningi. Abanye abantu mabefunda lesi prophet babeyitshenti ukuhlanjululwa kwendlu engcwele ukuhlanzwa kwesizwe iJerusalem. Kwakukhona inkosi yayibhubhisa nje lapha eJerusalem, yenza izinto eziningi eziphethayo, iletha izingulube, ibaphoqa ukuthi nakwi-sanctuary ba-sacrifice ngey'ngulube, ibeka ama-idols. Siyabona leyo nto. Abanye babethi hayi ukuhlanjwa kwendlu engcwele ukuthi kuhlanzwe nje isizwe ihambe nale nkosi. Siyabona leyo nto. Now abanye futhi babekholwa ukuthi indlu engcwele noba i-sanctuary ngumhlaba, and umhlaba uzohlanzwa makubuya uJesu ewuhlanza ngani? Ngomlilo. Seyizwa nibazalwane? And zonke lezi zinto lezi abantu lezi ezimbili engiyishilo azike eBhayibhelini, kwakumcabango nokuchasisela komuntu. Sayibona leyo nto. Na ezibecabanga lento abantu basithola isiprofeto. Siyakhumbula i-movement, i-Millerite movement. Isiprofeto yasifunda kahle futhi yasiqonda, kodwa yangaqonda ukuthi yini ezokwenzeka, ngoba bona makukhulunywa ngokuhlanzwa kwendlu engcwele bazitshela ukubuya kaJesu. And bazalwane, yayimangalisa into eyenzeka ngempela. Mawufunda ngalesa sikhathi lesiya oWilliam Miller njengobona la esithombeni, babeshumayela ngingaze ngithi kungancazela indlu kuthi ngalo nyaka ngalesikhathi uJesu yabuya. And mawubuka lana naphansi baphethe ama-tracts, ama-pamphlet, bayahambisa, bayabona, siyayibona yonke leyo nto. And isiprofeto basithole kahle ukusifunda njengoba sisifunda ngempela, siyiqiniso. Siphela ngo-October 22, 1844. Okwamanje sikafunda ukuthi October 22 vela kuphi, sisafunde nje kuphela unyaka u-1844. But bona basebefundile nokuthi October 22 i-date. And bazalwane kwakuyinto emangalisayo. Uyazi ukuthi ngisho khona unye umama washonelwa ngumyeni wakhe ngalesa sikhathi, ngicabanga ukuthi just 1 week before lufike lolusuka October 22. Indlela wayikholwa ngayo lento, zangakhale ngisho ukukhala kushona umyeni wakhe emngcwabeni wakhe, wathi kusizaphi ukuthi ngikhale ngoba next week ngiyambona. Siyayibona leyo nto. Benza izinto kokuningi ngempela bazalwane. Yazi mangifunda khona incwadi engangiyifunda ebhalwe ngomunye wabazalwane babekhona ngalesikhathi, kuthiwa nguJN Loveboro. Uthi kuma-tent meeting, uthi umoya kaNkulunkulu indlela osebenza ngayo bazalwane kwakuyisimangaliso. Kakubonakala ukuthi ngempela le movement lena ihamba nomoya kaNkulunkulu. Kwakuguquka abantu ngakuyitshela bazoguquka. In fact kuze khona ama-newspaper reporter ukuthi ngaleso sikhathi kwaqala ukuthi amaphoyisa angabi nawo umsebenzi nje, ngisho izigebengu zazisaba ukuganga. Yayizwa leyo nto, ithola akubizwa amaphoyisa, akukho namajele, akusangeni bantu. Kushintsha ama-tavern abe ngamasonto, kushintsha. Kwakumangalisa. Mawufunda kumoya wesiprofeto, sengiyikhohliwe nje quotation, uyasho ukuthi Ellen White uthi akaze kube khona ukunyakaza noba ukusebenza kamoya oyingcwele ngalolu hlobo kusoloko abantu babakhona ngaphandle kwesikhathi sabapostoli kuPentecost. Uthi indlela uthi kakwenzeka izimangaliso ziningi izinto ezifakazi uNkulunkulu ngempela unabo labantu. Lwafika ulanga bazalwane, abanye siyakhumbula badayisa ngoba babuka ini, babuka ukuthi umhlaba awazi ukuthi isikhathi siyaphela. Banikela ngisho nangemizi yabo ukuthi kube khona imali, bayishiya imizi emikhulu bahlala emizini emincane, le mali eyi-extra yasetshenziswa ukuthi kuspread ivangeli. Yonke into ababe ney'nkomo badayisa iy'nkomo engathi ngiyabuya bazalwane. Kwathi makufika isikhathi October 22 ekuseni balindele ukuthi nayo into abazoyibona. Hayi cha laqhubeka usuku, hayi akubonakali lutho. Akubonakali lutho. Lwashona ilanga. Bazalwane.
i-disappointment yayilapho, i-pain yayilapho bazalwane, like ngisho namazwi akakwazi ukuchaza. Uthi Ellen White akekho umuntu ongayi-understand le experience except umuntu oyiphathi yayo. Like uyabona, hey abazalwane ngempela indlela babemthanda uJesu futhi belindele ukumbona. Uyabuka manje kubo bonke laba nakulowa ayisonelwe umyeni seyabona ukuthi uJesu akafikanga. Sekuyaqala manje sekubuya le inhlungu ukuthi umyeni wami ukuthi angazi umbona. Lwafika nolulandela lunye usuku abayi-date ka-October 23, October 24, October 25. Ngempela kwafika kuDisemba kwabona ukuthi hayi cha, akwenzeki. But uNkulunkulu enomusa, uNkulunkulu enomusa wabanikeza umoya wakhe oyingcwele abazalwane abaningi bangadangali, babuyela emuva bayofunda ukuthi kahle kahle belikephi iphutha lethu ngoba uNkulunkulu akanaphutha, iphutha likithi. Bathi mabefunda isiprofeto bathola ukuthi hey lesiprofeto sinjengoba sisifundile angempela, leli date leli yilona njengoba uNkulunkulu esibonisa. Now yini esingayitholanga? Babona ukuthi i-sanctuary yini kahle kahle. Now yi-point engifuna siyibone bazalwane ukuthi i-sanctuary yini nathi, because nathi kumele siyiqonde. Ngoba kuthiwa lana kuzohlanzwa i-sanctuary, kuzohlanzwa indlu engcwele. So yini le ndlu engcwele? Asiyeni ku-Exodus 25 very quickly ngokushesha nje. Ku-Exodus 25. Now kwabaningi mhlambe esifunda nabo i-sanctuary abantu sibe bayifunde bayaqonda. Kodwa ngiyakhumbula ngifunda le chapter la kungathi great controversy, ngingakazi nokuthi yini sanctuary. Ngangimangele ngempela ukuthi kunento kanje eBhayibhelini. Kunini ngakhula ngisurroundwe abantu abakholwayo. Ngiyaqala ukuthi kuze ligama lithiwa i-sanctuary noma indlu engcwele. Ngazuthi mhlawumbe indlu engcwele kusesontweni into kanjalo. But asikisizweni Exodus 25 sesifikile verse 8. Mabangenzele indlu engcwele kuba ngihlale phakathi kwabo. uNkulunkulu ukhuluma namaSirayeli. Uthi kuMose hamba uye kubona uqokelele umnikelo kanje nakanje nanje ngigolide, ngisiliva, yiloku naloku. Yabazalwane yazi kunento engizoyisha enye. Ngicela nje ukudlula kwesinye isifundo. Uyazi ukuthi njengoba uNkulunkulu ekhuluma noMose la ukuqokelela lemnikelo. Ayikaqokelele uyamtshela akayiqokelele. Uyazi ukuthi uSathane naye yabona ukuthi kunemnikelo ezidinga ebantwini ukuthi kwakhiwe indlu engcwele kaNkulunkulu soze uNkulunkulu akwazi ukuhlala nabantu bakhe. uSathane yazi wenzani? Umoya wakhe omubi uyasebenza kubantu lapha ezantsi entabeni. uMose usentabeni noNkulunkulu seyitsheniwe ukuthi kuzodinga iminikelo kanje. uSathane naye ngomoya wakhe omubi uyasebenza lapha ezantsi entabeni. Unyakazisa omunye kwakule ixuku eyilapha uyokhuluma no-Aaron lo munye onyakaziswa ngomoya kaSathane uthi hey uMose asimazi ukuthi ukephi kwenzekeni kuyena. Uyakuthola lokhu Exodus 32. Uthi asakhe thina uNkulunkulu esomkhonza ozosihola kulolu hambo esilihambayo. Kube sekuqalwe ke manje kuthathwe ini igolide. Yazi mama wakhe inkomo ithole lenkomo ngegolide kudinga igolide elingakanani. Na uSathane lokhu ukwenza ngabomu. Uyazi ukuthi uMose uzokwehla agcine kubonakala ukuthi hayi leli golide alilithola alidingeki. Yisithixo nje singadingeki. But uSathane uyazi ukuthi sekukhona kwenzeki sokhona umonakalo wenzile. Ngokuthi uthathe leli golide kumele ngaba liyangena kumsebenzi kaNkulunkulu ekwakheni leli temple kaNkulunkulu and abantu bakha ngalo ini izithixo ama-idols. Seyibona leyo nto. Now yazi lento angifundisile lesini ngiyifunda ukuthi hey kuyenzeka ngempela ukuthi uSathane asinyakazise nje sibe nezithixo esizifunayo nesizithandayo ezizokwenza ukuthi singakwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Thola ukuthi uNkulunkulu next week bezongihlanganisa nomuntu odinga usizo, umuntu mhlawumbe oyihluphekela odinga usizo, ngihlangana naye ngimsize nokuthi. But this week ngithi ngisahamba uSathane avela ngibonise ihile elithile, high heel athi hey nayo into oyidingayo. Uyazathi necatshile eziningi avela ivese. Omunye athi yabuka athi hayi hey nayo into phone nama-earphone. Azipheli ithixo uSathane azisebenzisayo ukuthi
athathe igolide kumsebenzi kaNkulunkulu okanye belizosebenza emsebenzini kaNkulunkulu alifake lezo yithixo, kuthi mase kufika isikhathi sokuthi akunikelwe ke manje akisebenza igolide kumsebenzi kaNkulunkulu, awu lutho. So siyicabange leyo nto njalo nje, lento iyangicabangisa njalo ukuthi manginento engiyidingayo ngibuthi ingaba ngiyayidinga yini ngempela noba sengikhanda isithixo sengenza nami ithole. And futhi angenza ithole, what if kuyenzeka ukuthi next week leli thole le mali engene kuleli thole iyadingeka ukusiza umuntu othile. Siyayibona leyo nto. So into nje uNkulunkulu asisize ukuthi ihlale emqondweni siyicabange impela. Now ngibuyele kulokhu Exodus 25 verse 8. Leli golide lalizokoleka kuzokwakhiwa ini? Indlu engcwele. Nasi ke bazalwane isithombe salendlu. Ngesikhathi sikaMose le ndlu yayiloluhlobo yakhiwa ngamatende, kodwa phakathi yayicobezela kanje. Esinye isifundo bazalwane, uyazi isifundo esisitholayo la simple. uNkulunkulu mayakha indlu engcwele, itempeli lakhe, akafocusanga kakhulu la phakathi ngaphandle kwakuhle, kodwa nje kwakuhle kwembathiswe ngezikhumba kanjalo. Kodwa mawungena ngaphakathi ila kuhle khona ngempela. Seyizwa leyo nto. Now uthi umpostoli Paul anazi yini ukuthi ni itempeli likaNkulunkulu. Seyizwa leyo nto. Okusho ukuthi nathi uNkulunkulu ubuhle bethu obukhulu obukhazimulayo ufisa kube ngaphakathi enhliziyweni. Seyizwa lona bazalwane, akusizi ukuthi ngibe muhle ngaphandle ngokugqoka, ngokubukeka, even nangezinto ezingaphandle nje abantu abayibonayo, ziningi into abayibonayo, bona even nokwazi izwi, yabo, into engaphandle le abantu abayibonayo, uthola ukuthi sengikwazi ukumemorize amavesi nama-quotation nani. Into engaphandle le abantu, into engaphandle le ibonakala ngaphandle. Ifocus kaNkulunkulu afise ibe khona kakhulu nakuthina, ifocus yangaphakathi enhliziyweni. Uyabuthi kunjani ngaphakathi la? Mawubuka ngaphandle ngathi we leli tende leli ungayitshela izongena nje uthole nje izinto nje into ezibhedayo. Uthi mawungena kuyamangalisa. Amen. And thina esikhathini esiningi thina umuntu uyambona ngaphandle noma umbone ekudeni uthi hey cha mzalwane usibanibani ave right ave kanje. Mase usondela sewuthola ukubona ingaphakathi lakhe uthi hey cha ngeke. Akona lokho bengicabanga. Akona lokho ngicabanga, izikhumba nje. Gcwele kuyanuka nje ngaphakathi. So uNkulunkulu bazalane ngempela asenzele umusa ukuthi ifocus kakhulu yethu njengoba siphila kube ngaphakathi. Njengetempeli kaNkulunkulu. Yilo le tempeli, yi-sanctuary, indlu engcwele le. Now kwahamba isikhathi yagcina indlu engcwele seyiye kuba amatende. uSolomon wakhandela uNkulunkulu indlu enhle. Nayo kwakuyindlu engcwele le. Kodwa manje seyikhandwe ngezitina. Futhi iyayilandela ipattern efanayo nalendlu engcwele eyayime ngamatende. Nayo phakathi kwakuyigolide nje, kwakukuhle kakhulu phakathi. Uyitshentshela nakuhle ngaphandle, hey kwakukuhle kakhulu phakathi. Kwakuyigolide kuphela, kakumangalisi. Igolide nomabhulu. So le tempeli kaSolomon siyakhumbula liya destroywa nguNebuchadnezzar, amaKhaldiya, amaBabylonians. And then ngesikhathi sikaJesu nali tempeli laselikhona libizwa ngokuthi this is Herod's temple. UHerod uyena wasiza ekwakheni leli tempeli leli. Now indlu engcwele, ayikho indlu engcwele ekhona bazalwane eBhayibhelini ngaphandle kwale. Kusukela ngesikhathi kaMose kuze kuyofika ngesikhathi sikaJesu, lena yabhujiswa yadestroy ngamaRoma ngonyaka u-AD 70. Akazi kube khona ke enye indlu engcwele ngaphandle kwalezi esizivezile. Kusukela ngesikhathi sikaMose kube yilesikhathi sikaSolomon, and then after Solomon seyibhujisiwe bayazama ukuyakho oNehemiah noEzra, kube khona isakhiwo yebo, kodwa nje la enkulu khona ngempela yilesikhathi sikaHerodi, and then yabhujiswa ngamaRoma. Nayo indlu engcwele, i-sanctuary kaNkulunkulu. Now umbuzo uthi ke siyayibona indlu engcwele, ukuhlanza kwendlu engcwele kwenzeka kanjani? Ingaba mhlambe kunamanzi azothathwayo nama-hosepipe kugezwe le indonga lezi, noba yini ezokwenzeka? And
more especially bazalwane uyimele sikucabange njengoba ngisho ukuthi leli tempeli labhujiswa la kwaphela ngalo ngo-AD 70 kodwa siyabona ukuthi isiprofeto sona lesithi kuzohlanjiswa ingcwele sifika kubantu ku-1844. So le ndlu lena ayisekho le, azisekho lezi ndlela, azisekho amatende kaMose, ayisekho itempeli kaSolomon, ayisekho nale. So ngempela kusho ukuthini ukuhlanzwa kwendlu engcwele? Asene kuncwadi yamaHebheru ngokushesha, Hebheru 9. Nangu ngizokuchaza kanje. KumaHebheru 9 mawusuka kuverse 2 uyama kuverse 5. Umpostoli uPaul uchaza izinto zaziphakathi kwindlu engcwele, uchaza konke lokhu. And then uverse 6 no7 uchaza izinto zazisenziwa endlini engcwele. Sayibona leyo division. So verse 2 to 5 uchaza izinto zayiphakathi endlini engcwele. Verse 6 no7 uchaza izinto zazisenziwa endlini engcwele. Sikuyazwakala bazalwane. Now asifunde uverse 6 no7 sibuke lezi zinto zazisenziwa. Kepha lezo zinto zilungisiwe ngokunjalo. Abapristi bangena njalo ethempeli lokuqala bafeze izinkonzo, verse 7. Kodwa kwesibili kungena umpristi omkhulu yedwa kanye ngomnyaka. Kungengaphandle kwegazi anikela ngalo ngenxa yakhe uqobo nangenxa yezono zabantu. Amen. All right. Kuthiwa indlu engcwele ihlukene kabili, kunama-tabernacle noma kunamagumbi amabili. Siyayibona leyo nto? Nanga amagumbi amabili siyawubona. Leli la umpristi ame khona la kuthiwa indawo engcwele, indawo engcwele noma igumbi libizwa ngegumbi elingcwele. Leli elingale kwesihenqo, ngale kwekhethini la kubonakala khona amakherubi. Lelo libizwa ngegumbi elingcwele, kuyazwakala. Now kuverse 6 umpostoli uPaul uthi kuleli gumbi lokuqala umpristi wayengena kangaki bazalwane? Kuthiwa wayengena njalo afeze inkonzo zalelo gumbi. Sayizolweni bazalwane. So every day kwakunomsebenzi umpristi wayewenza la egumbini elingcwele. Sayizwa leyo nto? Kodwa kuleli elingcwele lithi iBhayibheli wayengena kanye ngonyaka. Now ake sibukeni-ke, ngifuna ukuveza nje izithombe, angeke basaya kumavesi athile. La kwigumbi elingcwele nayi imisebenzi umpristi wayenza. Umuntu wayefika mayenze isono, avume isono sakhe, uza nesilwane, avume isono sakhe kulesilwane, abeke isandla sakhe ekhanda lesilwane, avume isono, and then asibulale isilwane, sife isilwane esingenacala. Lo onecala agoduke seyingenacala yena. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Umpristi uyasuka lapho uyathatha igazi, wenza-ke imisebenzi yakhe-ke lapho yokuthi umuntu enzelwe ukubuyisana noNkulunkulu. Eminye imisebenzi yompristi wawukushisa impepho la kwi-altari lempepho. Mayingenile negazi lesilwane lesi sihlatshelwe izono zomuntu, mawukuthi lesilwane besihlatshelwe isono sompristi noma isono sebandla lonke lakaSirayeli, igazi kwangena lona uqobo phakathi endlini engcwele lizofefa la kwi-altari lempepho. Sayibona njengoba senza nje. Kodwa mawukuthi isilwane besihlatshelwe isono somuntu kazana, umuntu njengami nawe ongeyilutho, igazi lalifefwa lapha kwi-altari lokushisa umnikelo. Kodwa into eyayingena endlini engcwele inyama yesilwane. Sayizwa leyo nto bazalwane? So kwangena inyama noba igazi, kodwa kokubili kwakuveza indlela isono esingena ngayo la kule ndawo engcwele. Now kumsebenzi-ke yonyaka, njengoba kuthiwa kanye ngonyaka umpristi nangu siyambona wayengena endlini engcwele. Wayengena ezokwenzani bazalwane? Wayengena ezohlanza indlu engcwele. Why kumele ayihlanze indlu engcwele? Aseni manje kwi-chapter kwiTestament elidala elikhuluma ngalo lolu daba. Kungani kumele indlu engcwele ihlanzwe? Asiyeni kwincwadi kaLeviticus chapter 16.
Leviticus chapter 16 sofunda khona uverse 16. Enzela indawo engcwele yokubuyisana ngenxa yokungcola kwabantwana bakwa-Israyeli nangenxa yeziphambeko zabo ezonweni zabo zonke. Elibambe lapho-ke. Cela ukubuza bazalwane. Njengoba kuthiwa indlu engcwele kumele yenzelwe ukubuyisana, i-atonement, indlu engcwele ukuthi kumele yenzelwe ukubuyisana. Isizathu esisinikezwayo lana ukuthi indlu engcwele yenzelwe ukubuyisana isithini? Okay, yazi before siphendule, ngicela ukuchaza lokhu. Makuthiwa kumele yenzelwe ukubuyisana, lokhu kuyafana nokuthi kumele ithini ihlanzwe. Mawufunda uverse 18 no-19 uyakuthola lokho ukuthi ukwenzela kokubuyisana kuyafana nokuthini nokuhlanzwa. Mhlawumbe ukukufunda enjabulo sikubona. Phamba ukuthi ngibuze lo mbuzo. Funda uverse 18 no-19 sobona lana ukuthi i-altare kuthiwa lizokwenzelwa ukubuyisana uverse 18, then kuverse 19 kuthiwa liyahlanzwa. Yabo? So uyathola la ukuthi lamagama asetshenziswa ngokulinganayo ngokufanayo. Ake sibuke kodwa. Verse 18 no-19. Uyakuphuma aye e-altare eliphambi kukaJehova, alenzele ukubuyisana, athabathe kulo igazi lenkunzi nakulo igazi lempongo, alibhece ezimpondweni ze-altare nxazonke. 19. Uyakulifafaza ngegazi kasikhombisa ngomunwe wakhe, alihlambulule, alingcwelise ekungcoleni kwabantwana bakwa-Israyeli. Sayizwa bazalwane. So lapha kuverse 18 ukuthi i-altare lenzela ini ukubuyisana ngegazi. Lana kuverse 19 ukuthi i-altare uyalihlambulula ngani? Ngegazi. Sayizwa leyo nto. So ukubuyisana nokuhlambulula into eyodwa. Because vele leli gama lokubuyisana lisuke likhuluma kakhulukazi kubantu. Into esuke ehlukanise umuntu noNkulunkulu njengoba sekumele abuyisane noNkulunkulu kusuke kuyini? Yisono. Thisha. Now nje bengisachaza ukuthi ukubuyisana nokuhlanzwa into eyodwa. Njengoba lamavesi uverse 18 no-19 kaLeviticus 16 esichazela. Na ngiyabuyela ke manje embuzweni wami bazalwane. Sesitholile ukuthi ukubuyisana nokuhlanza into eyodwa. So makuthiwa indlu engcwele izokwenzelwa ini ukubuyisana kuverse 16. Umbuzo wami uyabuza ke manje ukuthi kungani indlu engcwele kumele yenzelwe ukubuyisana noma kungani indlu engcwele kumele ithini ihlambululwe ihlanzwe? Sithini isizathu according to iverse? Cela sizameni bazalwane ukuphendula. Sizama ukuphendula according to iverse. Ngicela ukuphendula ngoverse 16. Verse 16. Leviticus 16 verse 16. Verse 16. Enzele indawo engcwele. Ungalifundi. Okay. Alright, shuthi isizathu sokubuyisana ingenxa yokungcola kwabantwana ba-Israyeli nengenxa yeziphambeko zabo. Amen. So kuthiwa indlu engcwele kumele ihlanzwe noma ihlanzululwe noma iklenzwe. Why kumele iklenzwe? Iklenzwa from izono zabantu. So leli verse lisho ukuthi izono zabantu noma ukungcola kwabantu sekungene endlini enjani? Engcwele. Kuyazwakala bazalwane. Now nayi-ke lento bengiyichaza la ukuthi umuntu njalo mayona isona siyona into yabona thina wasibuka isono sibuka nje ngathi yinto ngiyayenza bese ngicela intethelelo bese iphelele kanjalo emoyeni. But endlini yakaSirayeli uNkulunkulu wabafundisa ukuthi akunjalo. Bathi bafunda bebona ngokufa kwesilwane ukuthi isono siwukufa. Nenhlawulo yesono idinga impilo yomuntu ongenacala. Idinga impilo yesilwane esingenacala and siyazi ukuthi lesilwane sasikhomba kubani? KuJesu. Mawufunda uJohane 1 verse 29 lithi iBhayibheli nali undlu likaNkulunkulu elithwala lisuse izono zezwe. Seyizona bazalwane. Now bayafunda ngokuloku bewenza lokuthi isono siyabulala futhi isono siyadura. Ngoba kuze sihlawulwa ngokuphila kaJesu indodana kaNkulunkulu isimanga sento. And then
okunye babekufunda futhi le ndlela engcwele ukuthi isono akuyonto evele inyamalale nje emoyeni. Isono siyangcolisa indlu engcwele. Njengoba nje kungena igazi endlini engcwele, leli gazi sekuyilona eselithwele isono somuntu, umuntu yena ube umoni seyihamba ephinde ekhaya engenacala. Leli gazi leli lithwele isono. Njengoba lifafazwa le ndlini engcwele, kufafaza isono la endlini engcwele. Siyayizwa lento bazalwane? Ngingaze ngithi kusala irekhodi lesono. So kanye ngonyaka umpristi wayengena endlini engcwele asuse sonke isono. And lesono mase sisusile sizobeka kuleya mpongo yokulashwa. Yebo, impongo yokulashwa uyakuthola nje lokho ku Leviticus 16. Sibeke kule mpongo yokulashwa ihanjiswe elegdini. So indlu engcwele yayingcolile, ingcoliswa isono sabantu. Nabazalwane kunevesi engifisa silifundeke. Cela sifunde uMahebheru 8:5 noba asingayikona ngoba nangu uvezile la ku-screen. Kuthi abapristi laba besenza konke lokhu ley'nkonzo kwiTestament elidala, kuthiwa babesenza bekhonza okungumfanekiso nesithunzi sokwasezulwini. Siyayizwa lento bazalwane? So ngamanye amazwi yonke lento abayenzayo kule ndlu engcwele yasemhlabeni kuthiwa isithunzi nomfanekiso yendlu engcwele yangempela ekephi? Esezulwini. Kuyazwakala bazalwane? Sake safunda ukuthi kunendlu engcwele isezulwini. And nali iBhayibheli lasitshela, mhlawumbe sikufunde lokhu kuMahebheru 8. Cela sikufundeke lokhu. Asiye kuMahebheru 8, sifunda nje uverse 1 to 3 ngokusheshsha bazalwane. AmaHebrews 8, uKristu usenguye umpristi omkhulu nasezulwini. Verse 1. Kepha okuyindikimba kwesikushoyo yilokhu: sinompristi omkhulu onjalo osewahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi somkhulu emazulwini. Verse 2. Isikhonzi sokungcwele nesethebanekele lempela elamiswa yiNkosi kungemuntu. Alibambe lapho, vele uyibambe lapho. Ngicela ukubuza, mayithi la kuverse 2 uJesu. Ngicela ukubuza bazalwane. Njengoba uverse 1 sitshela uJesu sezulwini, and then kuverse 2 ukuthi uyisikhonzi sengcwele noma se-sanctuary sethebanakele elamiswa uNkulunkulu, ithebanakele langempela. Leli thebanakele elikhulunywa ngalo likephi? Lisemhlabeni noma lisezulwini lona? Angiphinde futhi. Amen. Ngoba uJesu sesitshele ukuthi sezulwini. So akakwazi ukuthi athi sezulwini abe eyizikhonzi sethebanakele elila emhlabeni. Sayizwa leyo nto? Leli thebanakele lisezulwini, kuthi uJesu ungene kulona leli thebanakele. Kuthi futhi ithebanakele langempela. Okusho ukuthi leli la emhlabeni bengelona langempela. Beliyisithunzi nje kuphela. Siyabona leyo nto? It's like mawubona isithunzi sami, awuboni mina. Awuboni mina wangempela, umfanekiso wami. Isithunzi sami siyakutshela ukuthi hayi manje ngiyahamba, manje ngimile, manje ngiphakamisa ingalo, manje ngiyihlisile. Siyabona leyo nto? Kodwa isithunzi sami asiyimina. Kodwa isithunzi sami siyakusiza ukuthi ubone ukuthi yini engiyenzayo. Isithunzi lesi sethebenakele elila emhlabeni sasisinikeziwe ukuze sikwazi ukubona ukuthi uJesu yini ayenzayo. Kusukela ngesikhathi uJesu efika la emhlabeni ezofefela izono zethu, izithunzi zadlula kwangena kwangempela. Angisho naye le mhlabelo njengoba sibona le impongo. Le impongo ziyisithunzi somhlabelo wangempela nguJesu Kristu. Zihlatshela izono zabantu, kodwa manje ikhona imvana eyahlatshwa ngenxa yethu. Sayibona leyo nto? Lezi imvana zakithi esemende elidala ziyisithunzi. Imvana yangempela nguJesu Kristu into yangempela. Then ke kusukela lapho sekusebenza kwangempela izithunzi ziphelile. Njengoba noJesu yongena kwitempeli langempela. Now sesiyafunda ukuthi okay likhona itempeli langempela siyakuzwa. Isithunzi sithi itempeli leli isithunzi lalingcola, lalidinga ukuhlanzwa.
omunye umuntu uyobuza ukuthi hayi ngiyakuzwa baba. Kodwa ungaba uthi nasezulwini itempeli lasezulwini nalo lingcolile, ngaba lidinga ukuhlanzwa lasezulwini? Hayi cha, oyicabangisise-ke lento oyishoyo. Omunye uyosho kanjalo ukuthi ngaba khona ukungcola ezulwini okudinga ukuhlanzwa ezulwini pho. Asike sizwe kusho iBhayibheli lona uqobo. Lithini lona? Asiyeni kwincwadi kaMahebheru 9 verse 23. uKristu ungumlamuleli wesivumelwano esisha ngegazi lakhe, verse 23. Njalo-ke kwakudingekile ukuba imifanekiso yokusezulwini ihlanzwe ngalokho, kepha okusezulwini uqobo kwakho kuhlanzwe ngeminikelo emihle kunalena. Bazalwane, kuthiwani la ngalokhu, ngaleli tempeli elisezulwini, kuthiwa umfanekiso wawuhlanzwa ngegazi lezimbuzi neley'nkomo. Kuthiwa kakudingekile, kuthiwa kodwa okusezulwini uqobo kumele kuhlanzwe nako. Ayisho ukuthi okusezulwini akudingekanga kuhlanzwa. Siyayizwa leli vesi lithi nakho kuyahlanzwa, kodwa kuhlanzwa ngegazi elingcono kunelezimvu nelezimbuzi ney'nkomo. Yebo, okusezulwini kuhlanzwa ngegazi likaJesu, kodwa kuyahlanzwa. Kodwa kuyahlanzwa, okusho ukuthi nalo itempeli elisezulwini lingcolile. Lingcoliswe yini? Ngubani ongangitshela lingcoliswe yini? Sesibonile kwisithunzi ukuthi yini engcolisayo bazalwane. Ngifuna ukubona ukuthi siyasilandela yini isithunzi. Masicabanga itempeli elisezulwini lingcoliswa yini? Lingcoliswa phela bazalwane izono zethu. Siyabukusho kodwa ngiyazi ukuthi besicabanga, siyazi impendulo besiyazi ukuthi nje mhlambe angazi. Mhlambe sishaye inetwork futhi angazi. Kodwa nje yebo, kungcoliswa izono zethu. Irekhodi lezono zethu. Njengoba ngisho igazi kwitempeli elila emhlabeni lalifaka irekhodi lezono. Kodwa ezulwini kuney'ncwadi la kubhala khona irekhodi lezono, iy'ncwadi zangempela. Seyizwa leyo nto? La kubhalwe khona manje kunezono zethu sonke. And bazalwane, lingcola kanjalo itempeli elisezulwini ngaleli rekhodi lalezi zono eziloke zingena. Naw kunento engifisa siyibuke okwamanje, njengoba sifunda ngokuhlanzwa kwetempeli elingcwele, sibuka okwenziwa ngumpristi, okwenziwa futhi igazi. Umpristi nguJesu negazi, igazi likaJesu. Kodwa uyazi ukuthi kunento eyayisenziwa ngayo yibona futhi abantu ngalesi sikhathi. Kunento eyayisenziwa yibona abantu ngalesi sikhathi. Soke siyibuke. Before mhlambe siye kuyona, ngifisa sibuke ukuthi umpristi wayengahlanzi kuphela indlu engcwele. Kukhona okunye wayekuhlanza futhi. Asiyeni kwincwadi kaLeviticus 16 verse 30. Sibuke lokhu bazalwane. Leviticus 16 verse 30. Ukuze siqonde okwenzeka phezulu ezulwini kumele siqonde ini isithunzi. Verse 30. Leviticus 16 verse 30. Ngokuba ngalolo suku niyakwenzelwa ukubuyisana ukuba nihlanjululwe. Niyakuhlambuluka ezonweni zenu zonke phambi kukaJehova. Seyizwa bazalwane. So siyathola lana ukuthi kahle kahle ngalolu suku kwangahlanzwa kuphela indlu engcwele, kwakuhlanzwa nani? Nabantu. Ngoba phela izono zabantu vele ebezenze njani zingcolisa indlu engcwele. So lesikhathi sokuhlanza kwendlu engcwele isikhathi eserious kakhulu sokuhlanza abantu. Seyizwa leyo nto bazalwane. Nawo bazalwane, nathi njengoba sifundile kwincwadi kaDaniel ukuthi ngonyaka 1844 kuyaqalwa ukuhlanzwa ini? Indlu engcwele. Ngamanye amazwi ngo-1844 uJesu wasuka kwindawo engcwele wangena kwigumbi elingcwele. Leli umpristi kwisithunzi wayengena kulona kanye ngonyaka. uJesu naye wangena kulona kanye kwicebo losindiso. Lokhu kwakusenziwa eIsrayeli unyaka wonke. Kwakumele kwakungumfuziselo noma kwakuyisithunzi secebo losindiso liphelele. Njengoba uJesu
njengoba umpristi uyangena kanye ngonyaka kule ndlu engcwele noJesu lana uyangena kanye kule ndawo engcwele ukuhlanza ke manje indawo engcwele ngamanye amazwi ngumsebenzi wokugcina wolucebo lwesindiso njengoba sibona la emhlabeni inkomba zokuthi isikhathi siyaphela naso lesiprofethi sikaDaniel siyasitshela ukuthi naphezulu ezulwini sekenziwa into yokugcina umsebenzi wokugcina maduzane inkosi enkulu iyaphuma kwindawo engcwele seyiqedile ukuhlanza indawo engcwele nokuhlanza abantu bebevuma ukuhlanzwa ongavumanga ukuhlanzwa usele kanjalo now asifundeni ke bazalwane asene kuLeviticus 23 ngifuna sibone umsebenzi osenziwa wabantu ngoba njengoba babesazi ukuthi nabo ngalesikhathi bayahlanzwa kwakumele nabo bafocuse ekuhlanzekeni sayizwa leyo nto hey Leviticus 23 Bese siqale kuverse 29 Imithetho yemikhosi verse 29 Ngokuba yilowo nalowo muntu ongathotshiswa ngalolo suku uyakunqunywa kubantu okay amen now oluphi losuku okukhulunywa ngalo cela uyofunda uverse 27 Kepha ngolweshumi lwaleyo nyanga yesikhombisa kulusuku lokubuyisana anoba nomhlangano ongcwele nithobise imiphefumulo yenu linikele ngomnikelo womlilo kuJehova verse 28 futhi ufunde nawo ningasebenzi umsebenzi ngalolo suku ngokuba kulusuku lokubuyisana ukunenzela ukubuyisana phambi kukaJehova uNkulunkulu wenu uyazi bazalwane ukuthi ngalolu suku amaSirayeli ayesenzani number 1 abethobisa imphefumulo yawo lana igama elisetshenziswayo to mean to fast mawufunda ulandela nje lezifundo esizenza mhlambe angizoba salivula manje ivesi kodwa ungaya kuIsaiah 58 verse 3 la likhuluma ngokuthi to afflict our souls is to fast bayabuza ukuthi awu why have we fasted kodwa awusizwanga uNkulunkulu why have we afflicted our souls and you take no notice so to afflict your soul ukufasta na ngalolu suku babefasta and also ngalolu suku babengenzi imsebenzi yini babeyenza ifocus ayiyodwa cleansing in fact mawufunda ku-encyclopedia yamaJuda kona incwadi bengiyifunda iverse into ebhalwe ku-encyclopedia yamaJuda ukuthi bebeqala ngosuku lokuqala lwenyanga yesikhombisa umuntu abuka ukuthi yini angarephontanga kuyona yini yesiphi isona sabambelele kusona ubani amkhubile ubani amtshontshele into kuthi abazalwane kwenzeka izimanga ngalenyanga le wawuthola umuntu uthola ukuthi ubuya nembuzi yomunye athi yazi sibani bani ngithathe imbuzi yakho manje unembezi yangishaya and angifuni ukuthi kufika lolusuku lokuhlanzwa kwendlu engcwele ngisenesona esisahleli kumina nayi imbuzi yakho kwenzeka iphutha nje ayichaza into engazwakala umuntu kodwa azi ukuthi uyibuyisile imbuzi omunye ecabanga ukuthi uyazi kunosibani omakhelwane wami noba kunosibani engisebenza naye emsebenzini engamkhuba and kusukuna namhlanje ngazi ngicela intethelelo hayi uthi ngihambe kuthi abazalwane kwakuyisikhathi esimangalisayo kakhulu la abantu beyithoba kakhulu and then ngalo usuku bayithoba kakhulu la manje abathinti ngisho umsebenzi akuthintwa geje akuthintwa lutho futhi vele ngoba bafastile abathinti ngisho namabhodwe ifocus iyodwa cleansing and ucabange bazalwane lesi kwakuyisithunzi thina ke manje siphila kwisikhathi sokuhlanzwa indlu engcwele eyangempela hayi kusikhathi esiyisithunzi isikhathi sangempela bekumele ngaba sifocusa kangakanani ke bazalwane cleansing na uNkulunkulu uyazi ukuthi akekho umuntu ongafasta kusukela 1844 kuze kube manje so ifasting yethu bazalwane thina yilena siyithola kwincwadi yaDaniel chapter 10 ingakho uNkulunkulu usinikeze imessage yehealth ngoba ihambiselana nalesikhathi esiphila kusona indlela yokufasta sayizwa leyo bazalwane
zonke lezi zinto ezibalayo uDaniel kwincwadi kaDaniel chapter 10 mawufunda ngicabanga ukuthi verse 3 abalayo ukuthi azange azidle ibiliboco nenyama newayini. Nathi yilezi zinto vele kumele sihlukane nazo ngoba ziyaphazamisana nomsebenzi wokuhlanzwa kwethu. And bazalwane, njengoba bebengasebenzi, uNkulunkulu akasho ukuthi manje abantu abaphila kulesikhathi kumele bathini bangasebenzi, but ithought noma ngizothi umcabango lana esiwutholayo ukuthi kangamele benze lutho ezophazamisana nomsebenzi wokuhlanzwa kwabo. Seyizwa leyo nto? Nathi ke kunjalo, yonke into engiyenzayo kumele ngibuze lento engiyenzayo ingaba ayiphazamisani yini nokuhlanzwa kwami. Mawukuthi ngifuna ukubuka iTV kumele ngibuze ukuthi le program engiyibukile ingaba izongisiza yini ekuhlanzweni kwami. Mawukuthi ngifuna ukukhetha abangani bayangisiza yini ekuhlanzweni kwami. Ifocus bazalwane iba ukuhlanzeka nje kuphela. Uyazi mawufunda kwincwadi Great Controversy page 426 kuthiwa lana bazalwane kuthiwa njengoba sifike kulesikhathi leso 1844 la manje umpristi wethu uJesu engene kwindawo engcwele eqala umsebenzi wokuhlanza itempeli, uthi manje kakhulu kunazo zonke ezinye izikhathi kumele ngaba ifocus yethu ukuhlanzwa, ubungcwele, ukuhlukana nesono. Nayi ifocus yethu bazalwane. And lo msebenzi uvezwa kahle kakhulukazi kwincwadi yeSambulo chapter 14. Mawusifika la ithi iBhayibheli mesabeni uNkulunkulu nimnikeze inkazimulo ngoba ihora lokwahlulela kwakhe selinjani selifikile. Lesikhathi lesokuhlanza kwendlu engcwele futhi liyihora lokwahlulela. Kungani liyihora lokwahlulela? Mawufunda kuverse 29 yathola la kuLeviticus 23. Yingoba kulolu suku kwakukhethwa khona ukuthi ubani onqunywayo kwisizwe sakaSirayeli, ngubani oqhubekayo ukuphila kwisizwe sakaSirayeli. Sayizwa leyo nto? Ngoba kuthi uyilona lo wayengazithobi ngalesikhathi wayenqunywa. So kuyisikhathi lesi sasaziwa njengesuku le-judgment. KumaHebheru lalibiza lolu suku kuthiwa yiyoma noma yom kippur, ukuthiwa the great day. Sayizwa leyo nto bazalwane? The great day, usuku la ngempela uNkulunkulu ekhethayo khona ukuthi lona hayi uyanqunywa esizweni, lona uyahlala uyaphila uyaqhubeka ukuphila esizweni. Usuku olumangalisayo kakhulu bazalwane, la ifocus yethu yini? Ukuhlanzwa. And umbuzo uthi kuthina sonke, ingaba yonke into engiyenzayo, kuzinto engizenzayo, akukho yini okuphazamisa lo msebenzi wokuhlanza? Izinto engiyibukayo, izinto engiyilalelayo. Uyazi ngibuka abantu bekhuluma ngokudlala ibhola bathi hayi kodwa akho phutha ukudlala ibhola noma nokubuka ibhola. Ngihleze ngithi yazi ngaphandle kokuthi ibhola vele alihambiselani nomyalo esiwutholayo eBhayibhelini kwincwadi kwabaseFilipi 2 verse 3 ukuthi akungenziwa lutho ngomncintiswano. Ithi let nothing be done through strife competition. Yabo. Now ngaphandle kwalokho kodwa nje isikhathi sebhola asinaso bazalwane. Ngoba ifocus yethu ukuhlanzwa and izinto ekudinga ukuthi sizenze ukuze sikwazi ukusebenzisana noJesu esihlanza zithatha isikhathi, umkhuleko, ukufunda izwi. Seyizwa lona bazalwane? Nokusiza abanye abantu nokuxwayisa abanye nakho lokho kuyasiza ukuthi sihlanzeke ngoba mawukuthi uyimpompo uyipayipi uhambisa amanzi uzohlala uclean ngoba uhambisa amanzi aclean. Ingakho ngeke ukuthole umasipala sithi ayi namhlanje sizoclean amapayipi ahambisa amanzi nje siyasevisa. Akekho umuze ukuthi ayakhishwa amapayipi ayaclean manje ayageza amapayipi, akagezwa amapayipi ngoba hleze clean. Into eyenza ukuthi ahleze clean ngoba ehleze ehambisa amanzi. Seyizwa leyo nto? So nathi uNkulunkulu ufisa ukuthi sihleze sihambisa le ndaba ezilungile zisihlanze kwathina. So zonke lento zithatha isikhathi sebhola sikho. So njengoba kuthi abenza imisebenzi ngalolu suku uyayikhetha nawe izinto ngalesikhathi ozenzayo. Seyizwa leyo nto? Wenza izinto eziyinecessity. So mangisebenza ngiyasebenza yebo,
kodwa nasemsebenzini engikuwona ngiyazi ukuthi mina ngihambisa amanzi wevangeli. Seyizwa leyo bazalwane. Mawukuthi nginabangani, ngiyakhetha ngiyabuthi ukuthi labangani akubona yini abangani abangiqhelisayo kuJesu. Ngoba bazalwane singakhohlisi ivele iBhayibheli liyasho ngoba seKorinte wokuqala 15 kuverse 33 lithi singakhohliswa. Lithi ukujwayelana nababi konakalisa ini isimilo esihle. So even nabangani yabuka ukuthi labangani ngaba ngempela ngeke yini baphazamise kulomsebenzi wokuhlanza. Bazalwane, uNkulunkulu asisize kulesikhathi sokuhlanzwa nalesikhathi sokwahlulela. Now othi ngiveza nje isithombe lana ngizivula nevesi. Yini esisizayo bazalwane? Yini njengoba lesikhathi sithe isikhathi sokuhlanza isikhathi futhi sokwahlulela. Yini esizoma ngayo? Sisinda bazalwane ngale nje siyibona nje sibona izikhumba, lezikhumba zimele ukulunga kaJesu. Sisinda ngempilo kaJesu. Incwadi yaMaroma 5 verse 10 iyasitshela ukuthi sisinda ngempilo kaJesu. Akekho umuntu osinda ngempilo yakhe. Seyizwa lento bazalwane. And impilo kaJesu iyona esivikelayo ekwahluleleni futhi kuba yiyona esihlanzayo. Okubalekile nje thina ukuthi sembozo ngempilo kaJesu ukuthi sizinikele kuJesu. Seyizwa lento bazalwane. Uyazi into engiyoyisho iyodwa. Impilo zethu zingcolile. Sifana nalobaba lesimbonayo ingcolile, kodwa uJesu uyasilandelela njengoba silandelela namanje sifunda. Uthi thatha naye yami ingubo. Into eyisimanga ngale ngubo bazalwane ukuthi maseyigqokile iyakwemboza. Kuthi igama lakho malibizwa ekwahluleleni manje ezulwini. Kuvele isimilo sikaJesu. Kuvele impilo kaJesu, kungaveli eyakho. Futhi le ngubo le ayikwembozi nje kuphela kodwa futhi iyakuhlanza. Ngoba ingubo ethungwe ngegazi. Igazi liyahlanza. Igazi liyahlanza bazalwane. So nayi ingubo. Ingubo bazalwane ekuyiyona esimelayo. Mina angazi ngani kodwa mina ngiyafisa ukuthi mase kubize lami igama kuvele ukulunga kaJesu kungaveli kwami ngoba bazalwane ukungcola kuphela kuyovela. Ukungcola kuphela kuyovela. Athi ngibuza umbuzo, ngaye ngawubuza ngiyacabanga sifunda la. Kunesela bazalwane, selikhumbula isela elalile ngemthini. uJesu uyalithembisa ukuthi nalo lizobona umbuso wezulu. Nangikhona ngifisa ukubuza ngaleli sela. uJesu uthi mase ibuya uzohlukanisa umhlaba kabili, kuzokhona only two groups, akekho se-center. Uthi uzohlukanisa umhlaba kabili, kuzoba khona abayizimvu nabayizimbuzi. Uthi laba izimvu yilabo azothi kubona wayilambile bamphukudla, wayinqunu bamembeza, wayesejele bamvakashela konke lokho. Then laba abanye yilabo azothi kubona abaye bayesihogweni bashe. Na umbuzo wami uwodwa ke phambi ukuthi sivale. Isela bazalwane lizobe likweliphi iqembu kulamaqembu amabili? Isela lela uJesu alithembise umbuso wezulu. Phela ukuzwa bazalwane. Isela lizobe kweliphi? Lizobe likwizimvu noma lizobe likwizimbuzi? Singaphendula bazalwane masicabange. Kodwa mhlambe nginisize. Isela bazalwane ngoba sesitshene ukuthi lizongena embusweni wezulu. Lizobe lileqela lezimvu. Kulaba ekuthiwa kubona ngangilambilwa ngipha ukudla, nganginqunu wangigqokisa. Siyayibona leyo nto. Manje umbuzo uthi ke isela ngoba lafa nje ngaleso sikhathi. Ubani lake lamphukudla? Ngoba isela imisebenzi yalo yokugcina esifunda ngayo ukuthi nje beliyisela. Siyayibona leyo nto. Kodwa manje uthi uJesu abantu abala ezimvini labantu abagqokise abanqunu bapha ukudla labe belambile. Isela likwenze nini lokho? Nayi ke bazalana imfihlakalo uNkulunkulu afisa siyibone. Ukuthi isela lazinikela kuJesu. Seyizwa leyo nto. Ngokuyinikela kuJesu lembathisa lengubo esiyibonayo la ku screen. Mase lemboze ngale ngubo makubizwa igama lesela ekwahluleleni njengoba ebizwa manje amagama. Amagama ayabizwa, amanye ayamukelwa, amanye ayalahlwa. Mase kubizwa igama lesela ngoba isela lizinikele kuJesu. Kuvela impilo kaJesu, kuvela impilo yomuntu.
ongaphanga kuphela nje abantu ukudla abazalwane, kodwa abantu bazalwane uJesu wabaphilisa ngisho ukubaphilisa, engagcinanga ukubavakashela begula, wabanikeza ngisho impilo. Wabapha ngisho ukudla abanye. Seyibona yonke le nto bazalwane. So ngokuvela kwempilo kaJesu esikhundleni sempilo yesela, liyasinda kanjalo. Kodwa le mpilo isela liyithole kanjani impilo kaJesu? Liyithole ngokuzinikela. Ngokuyinikela. Nayo into ebalulekile bazalwane. Masingazinikelanga sisenkingeni ngoba asikwazi ukuyemboza ngale ngoba singazinikelanga. Basically ngiyifinqa nje lento ngizothi uJesu uthi kuthina, nginikeza impilo yakho ukuze nami ngikunikeze yami. Seyizwa leyo nto? Akekho umuntu ozokwazi ukuthi ahlale nempilo ezimbili. Mawukuthi awumnikeza uJesu impilo yakho, awukwazi ukuthi wamukele impilo yakhe. Ekwahluleleni kuzovela yakhe impilo engcolile and angeke usinde. But uthi uJesu, nginikeza impilo yakho ukuze ngikunikeze eyami. Mele ube empty, eyakhe impilo idedele ukuze wamukele ekaJesu. Ukuzinikela ke lokho bazalwane, ukuthi akusaphili mina sekuphila uKristu. uKristu obusayo kuyo yonke into engiyenzayo. Eplatini lami kubusa uKristu. Ku-wardrobe wami engiligqoka izinto engizigqokayo kubusa uKristu. Ku-wallet wami kubusa uKristu. Efonini lami kubusa uKristu. Siyayizwa lento bazalwane, lowo umuntu ozinikele, ngaphandle kokuzinikela asikhohlwe. Yothi makubiza igama kuvela umuntu nokungcola kwakhe. Hey bazalwane, ngiyathuthumela ngempela. Ngoba ukuzinikela akukho kule nsuku. Ukuyinikela impela akukho. So uNkulunkulu asisize siyinikele ngokupheleleyo kuJesu ukuze nathi sigqoke le ngubo yomthimba. Kungathi mayivela inkosi ithi ungene kanjani ungenayo ingubo yomthimba. uNkulunkulu asisize bazalwane, asivale ngomkhuleko. Inkosi emangalisayo, inkosi enothando olukhulu kakhulu. Hey, uyingcwele, siyabulela kakhulu le ngubo inkosi yokulunga esiyifumanayo nje ngokuzinikela kuphela. Naxa sizinikela Nkosi, akukho okukhulu esikunikelayo, sisuke sinikela nje Nkosi ngenhliziyo ezingcolile ukuba Nkosi uzihlanze. Nkosi kungamahloni kakhulu ukuthi singabantu asifuni ukuzinikela. Phela usincede Nkosi kakhulu ngendaba yokuzinikela nje impilo zethu konke Nkosi, yonke ingxenye yokuphila kwethu, konke ingxenye Nkosi ibe kwi-altar. Sizinikele nje Nkosi, siqhubeke lolu thando lwakho olumangalisa kangaka. Ngoba Nkosi ngaphandle kokuzinikela siyabona ngokuthi noba singenzani kodwa ngeke sisinde, ngoba akekho umuntu ongasinda ngempilo yakhe. Lithi ilizwi lakho sisinda ngempilo kaKristu. Sincede Nkosi yezulu kakhulu, sibe nawo ukuzinikela. Njengoba sibona Nkosi ba sekuqalile ukwahlulela, amagama ayabizwa, amagama ayamukelwa, amagama ayachithwa. Siyacela Nkosi amagama ethu asekufikile ixesha uba abizwe, ukwahlulela sekungena kwaba abaphilayo. Nathi Nkosi amagama ethu amukele. Siyacela kakhulu konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.